nginamkele kule channel esichaza kuyamaphupho. Uma unombuzo-ke nawe uzobuza kwi-comment sikuphendule. Obuzile ubuze ngempene. Uthe unokudideka yena ukuthi impene incazelo yakhona iqondile isho ukuthini. Ngoba ey'nkundleni abantu abaningi bakhuluma okuningi okuhlukahlukene. Impene-ke ichazwa njengento eyenza umuntu wesifazane ehlale efuna indoda. Umuntu wesifazane kuphela oba nempene. Imenza ukuthi nje ahlale njalo alangazelele ukuba nomuntu wesilisa. Ngiyathemba ukuthi lo buzile usephendulekile. Nawe uma unombuzo uzobuza kwi-comment sikwenzele yakho ividiyo okanye-ke usi-inbox lapha ku-TikTok ucele inamba ka-WhatsApp usifollowe usubscribe yonke indawo.